Dr. Ngonyama sikubingelele inyanga yabantu. Sicela ukuthi ubingelele abalaleli emakhaya. Asibingelele kakhulu abantu abasibukele njengamanje. Ngonyama lona ingudlungudlo osushilo nje eseJimestini eDelmo Park. Sibingelela nje umuntu osibukelayo ukuthi usibukaphi kodwa siyakubingelela ngegama laNkulunkulu noma ngegama laMvelncane. Sibonge Dr. Ngonyama. Akwesi sicele uDr. Ngonyama esichazele ngama short boys ukuthi mhlambe ngabe asiza umuntu onjani asebenza kanjani. Uthethe indaba enkulu. Indaba enkulu ejulile ngoba uma sithina ama short boys. I-short boys into okwazi ukuthi uyikhande. Number 1, uyayikhanda wena uyivuse. Uyazi umuntu onoti kolosho uyakwazi ukuhlala nomuntu ekhaya kuthiwa lo muntu uyaganga ebusuku akalali kodwa uzumphikele wena ukuthi kanjani ngoba ngihlala naye khona into ekwazi ukukhandwa yama short boys noma utikolosho uyikhande ukwazi uyivuse wena uphinde futhi uyilalise bangayibona abantu le nto uma siyikhanda ibonwe ngumnikazi wayo kuphela bangayibona abanye abantu ngoba kunento eyenziwayo kodwa utikolosho umbuzo wakho mawuthinta usebenzela wonke umuntu ofuna ukuthi awufuna usebenzisa kodwa odinga ukuthi aphile kahle noma akasibambe ngasambi kakhulu ukuthi kodwa short boys into ekwazi ukukhandwa ivuswe umuntu ukwazi ukumsebenzela ake ngitshela wena mina Dr. Ngonyama nyanga yesintu. Yeah. Ingudlungudlu abnormal. Yeah. Hayi ndoda amadoda sihlezi lenye indoda la. Ngicela ukubuza lana umuntu umethola utikoloshe ohamba wodwa. Ngabe bukuphi ubungozi kulo tikoloshe na? Angithi phela ngesikhathi uyayibona iyahlupha indoda engenamfazi. Indoda mangabe sikhulile inomuzi wayo lapha kuthiwa hayi lapha na ukwasibanibani noma kwasibanibani kulamuzi kodwa umfazi akekho. Endaweni kuyakhalwa kuthiwa hey abafazi babantu abapheli kuleyamuzi yina ayinamfazi. So uma uhamba wodwa uyahlupha ngoba uhlupha lapha ekhaya uthola ekhaya ingane ekhaya ziphenduka izifebe ingane ihambe ziyajola nesencane ingane ziyamitha ayisakhona ukuthi zibamba ngoba yilento wena ophila ngayo uhlupha lapha bahamba wodwa ngoba awunawo umlekelelo ufuna ngabe uphila nawo impilo so uyahlupha kakhulu uma uhamba wodwa. Hayi sukani bafana sizilwe dokotela. Yes Ngizophinde ngibuyele futhi kuleya mbuzo dokotela. Yeah. Othi ama short boys asiza umuntu onjani asebenzela umuntu onjani? Ama short boys afuna umuntu ozoba nento ayenzayo. Ake sithi mhlawumbe uneyinkomo emakhaya, unebandla, unesigodlo, unebusiness. Alanda ama short boys. Vela wakho asebenzela wena ama short boys. Kodwa ama short boys ahlukene. Ngoma uwakhanda khona uzowazi ukwenza ukuthi uthi hayi mina ake ngingebela imali. Uma kula ufuna ukuthi ayothola imali, kuyukuthi mhlawumbe ungavele umuntu athonde imali ayithumele kuye ngorong. Ubona imali engena abungayilindele. Sengena imali ebengazile kuwe. Kuthi kwesinye isikhathi mangabe umuntu uthola ukuthi la umuntu uyadayisa esitolo, uhleli ubeka imali lapha endaweni yakhe. Afika ama short boys le mali, athi uyakhesha imali ayisaphelele. So ama short boys ahlukene. Kodwa abantu bamabhizinisi kubantu bezinto, abantu bemfuyo. Ama short boys ayasebenza kakhulu ukuthi akulekelele abantu bamabandla kuba abantu bezinyanga. Kakhulu ama short boys ayasebenza siyabanikeza abantu ngoba vele le nto esikhanda la ekhaya sivuse kade ingekho. Sikhande nawe ukhona sivuse uyibona ivuke kodwa ibonwe nguwe wedwa ayibonwe ngomunye umuntu ongaxhumaniswanga naye. Hayi Dr. Ngonyama sichazelekile kakhulu. Sizocela ke ukuthi usitshele ukuthi abantu bakuthola kanjani. Sizwile kuthiwa Dr. Ngonyama une special impela. Njoba kuyilezi izinto sizocela nje ukuthi usale usunaba usuyindlala usuyivala dokotela. Kunjalo ngespecial kodwa yawu special nama short boys vela khona
ngoba abantu umuntu bayazi before bawala nama-short boys singabashiya endleleni abantu. Umuntu onama-short boys umuntu ozoba nendlu yawo. Kudingeka umuntu onjani ozoba nendlu yawo la azofika awahlalise khona, ngoba akakwazi ukuhlala nawe endlini lahlala kuyona. La madoda afuna indawo yawo, baphuma bebabili. Kodwa sibenza bese kube ukuthi mawuzoze ekhaya athathe amalanga amathathu uzofika ube la uthola indawo noma wenzeni uma uzobalanda, ngoba benziwe babavuswe iprocess ukuthi asikwazi ukubavusa ungekho, sibavusa ukhona kulamalanga amathathu. Yiko ama-short boys mawalanda awakhollectwa afuna uze wena, kodwa sewubhukhile ukuthi usuwathi 2-3 days wakho uzowuhlala, kodwa sawunako futhi indle ekhaya. Ispecially ke akhona ayatholakala kubantu emhlabeni wonke, kodwa iqiniso yiba nendlu. Akhona emhlabeni ngama-short boys uyawathola njalo umhlaba wonke uma usuka uwathole. Yiba nendlu Ngonyama special ngoba siqala ngomhla 15 so siphela ngomhla 15 December. Akhona ku special, kodwa imithetho eminingi eminye siyochazela mawusufikele ekhaya. Akhona ama-short boys, akhona amadoda nobona nenyozi yandisa, kodwa bakhona abaningi bahlukahlukene, kodwa kukuwe ukuthi wena uyabadinga na, kodwa iba nendawo yabo. Iloyo Ngonyama so Jimmy Steen thinta inamba nethi 076 70 55 196 076 70 55 196. Khuluma ngento ayibona ngamehlo. Msakazi angazi noma sengingavalelisa, akasivalelise abantu basithola endaweni zonke, kodwa ngizosigodlela uJimmy Steen ku21 weJeep Road lapha eDelmo. Siyabonga nisale kahle. Engathi konke nabasendleni abasesala ekhaya nabo basafuna amandla, uNkulunkulu abe nabo Nkosi yami, ngoba kubalekile impilo yephambili. Siyabonga, siyanithanda, nisale kahle.